Khona-ke isisu senkomo lesi ubulelodi simthethweni nokufika. Ake ngifake umbala omfake siwazi. Siyabona ukuthi sithethe nomnewethu sonke isizwe sikubona okunye sikuzwa kodwa-ke ngokuhlukana kwamatoho sezinto asilindele siqoqane siqhamuke siyidlanzana njengebandla eliseduze nawe mfowethu. Namatoho ni-entertain abantu niyajabulisa abantu nina. Aninamatoho. Bakhona bafowethu sibaningi. Bathi Cha, khona ngiyabazi abasebenzayo. abanye baqhushalaza kuma-Uber sidlule. Cha, abafuthi bayasebenza lapha nina niyadlala. Siyodlala endaweni ethize. Kahle phela phakathi. Siyodlala endaweni ethize. Hayi indaba yethu. Hayi siyodlala endaweni ethize. Hayi. Umdlalo wona. Ayo siyabonga bafethu ukuvela ningane zakwethu. Kukhulu. Ey, mina niyangithusa nami manje. Indlela okwenzeka ngayo ngathi umngcwabo wami mina ngikhona kodwa ngiyaphila umngcwabo wami. Hayi. Khona kuwukufa lento engehlela kodwa ke sibonge. Mfethu. Uthi nivele ngane zakwethu khalisana. Ngiyazi le mamashini. Nisancenga ukuyoperform eMalawi. Cha thina sincenga iperformance. Anikwazi ukuba khona kodwa mase konakele ngoba khona kuyiqondanelanga phela khona uma ukuthi nje phela umuntu ekhulunyelwa phansi kodwa kuyiqondanelanga owuhlalelele ungasho sonke lesikhathi. Ayi. Sibonga nje ukuthi impilo ikhona mfowethu okubalulekile ngoba okusuke kushile kuyakwazi ukuthi kuphesheke impilo uma isekhona. Akunjalo. Impilo iphele ngaphesheya. Nokuyibukha mina phela ngoba umuzi umsamo. Kubalulekile ukuyibheka bafethu ngoba kufuneka sikhulise abantu ngendlela ongesiyo. Dlala ukhombe phambili njalo kufanele uyibheke wena. Yeah. Thina emabatheni kwenzeka la. Umlilo ulaka. Yeah. Engani ngisho emakhaya bafethu. Uma kuyolahla isinqamu sikagwayi kwabo ubonwa yonke lo muntu lo uyahlawulisa inkomo konkosi. Inkomo akuvumelekile nhlobo yokushisa. Yabo umlilo engani ngisho izingane mhlawumbe thethiswa mama niyaklina bese kungaphandle komuzi la ekushiswa khona izibi. Babela nje. Uzicha izibi nje. Ilanga belathi kuthukuthela amakhehla. Lathi nje ukuthukuthela ilanga lingashisi lingonele lutho kusasha zona izibi. Eza nina, eza nina. Shisizwe lenkosi. Umlilo nje. Ubaleke sophilayo kangakanani kangase. Kunekhaya nje emadlozi abalekile nje. Yabona nje. Hayi, sithi indaba kusho ukuthi bekufanele kubhekane nawe ngoba wena umuntu obungawazi ukubhekana nawe ngoba ayi akusona phela isimo sey'ngane lesi. Hayi siyabonga ngane zakwethu. Hayi sithobeke. Ngibingelele Khona insizwa. kwamatshe.